Sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile. Wena usophila ngokugula. Imoto ziyagingqeka, imizi iyasha. Impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala. Awusazi wenze njani. Lalela, Babu Dokotela engakuvusela into yakho. Iphinde ivuke. Ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile. Akuvusele into yakho. Ubuyele esimeni obukade uyiso. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Babu Dokotela engakuvusela lento yakho. Ujikelele kwezokwelapha. Siyabingelela Babu Dokotela Babu sesibawujabule mfana umhlezi umzulu amancane ngisolo futhi ngixolisa. Ngiyinyanga angifundanga. Ngoba nina nesipesifikethela kuba inyanga. Lento yokuba inyanga eSouth Africa, it is one of the embarrassing things which can be, because if umuntu udokotela kuthiwa ufunde eYunivesity, no, asilungise igama elithi dokotela likho patented to medical doctors. No, it is not. It is not. Namhlanje itopic yethu ithi Ubunyaga gift. Asikho ke lapha nana into engikhuluma ngayo namhlanje ngiphethe into ehlukile. Ngikuphathele i-competition. There is a competition esinayo ke manje siqalile whereby one person, I repeat, whereby one person will win himself or herself. Kodwa uma usuwinile iwena ozozilandela into yakho. Wena uzositshela ukuthi izoposwa kanjani, wena uzothumela umuntu wakini azokulandela. We don't care. We got clients everywhere. But uzobona ukuthi ulanda kanjani. But thina mase si right sizoconfirm usuwinile, siconfirm, and thereafter sizokufonela lana siza ukuthi uzoyilanda kanjani into ngoba sizoyenza ibe live into yakho ukuthi wena uzowena istove eso4 hot plate sika gas, not a gas, electrical stove, and then uzowena ifridge elu2 dollars sicaphe esingezansi that you are going to win. Abantu abazobe bethenge i-global profit umdonso wemali kusukela ngomhla ka1 bebethenga labantu imali yakhona ye-competition, laba abangena e-competition bazosebenzisa u-FNB. Nansi number yama ka-FNB ivela lapho, ungena ufaka imali ku-FNB, not ku-Capitec, not ku-Standard Bank. Abantu abafuna i-competition, ungena kwi-competition bazosebenzisa ku-FNB, noma ungangena ufone uthi ngicela ngithumela ama-bank details aka-FNB, we will forward it, usho ukuthi ufuna ungena kubudonso, I want to ungena kwi-profit, ngifuna i-global profit because ngingenela le competition esiko iqala ngomhla ka1. But umuntu ozoyiwina noma noma uhlala kuphi, wena uzobona ukuthi uyisusa kanjani la. Thina sizobe sesiconfirmile, and thereafter umuthi hayi Babu Dokotela mina nansi Korea sengikhokhele ngicela ukuthi izo pick up, definitely iyafika Babu Dokotela. Imifika izoza eNetbank e6 floor lapho iproduct yakhe izobeka khona. Netbank House Building e6 floor, angisho ukuthi 6 obani, ise6 floor lapho iproduct yakho ama appliances akho azobebekwe khona. I-number ozosenda i-proof of payment ngiyayisho manje Babu Dokotela ingena direct kumina, ayekho call basikhuluma into serious la osenda khona ufaka imali FNB, you forward the proof of payment inumber 064 540 9810 064 540 9810. Ilapho osenda khona, awufoni, usenda i-proof of payment kuphela. Competition iqala ngomhla ka1 ku March. Siyaqala ke abantu abasingena nabo competition, wow, iqalele kiloko ihluphe njalo. Asikhulume nomuntu othi Babu Dokotela bawesizibawujana mfana umhlanje ngehlomlo. Nginogogo wami owahamba ngilonga imphupha efuna ukuthi Babu Dokotela ngakhipha isisu, but ngilonga imphupha ingane ithi Babu Dokotela ubaba wahamba ngengozi bamgwaza eDurban station noma ePark station noma emabhasini, and njalo ufike negazi kumina. Guess what? Again. Kusuke kungeyena. I repeat, kusuke kungeyena. Into eyenzekayo la bavusa umuntu empambanweni zendlela. Abantu abazange bafundiswe kahle ngokuthatha, ubukuthatha kuyi-theory kakhulu, kanti thina esi-committed kuona siyazi ukuthi kukhulunywa ngani. Bavusa umuntu empambanweni zendlela. Lo muntu lona uma sesevusiwe atshelwe imiyalelo ukuthi hamba uye kusibanibani, ube umalume, ube ugogo, ube umkhulu, ube umzala, ube usisi, ube ubhuti, ube ubaba, ube umani, ube yiyo yonke into. Lo muntu lo thathiwe lapha empambeni zendlela
uya straight kuwena ayo assessa kuqala ukuthi imuphi umuntu angamsebenzisa omkhonzile bese thatha yena aqhamuke ngaye so that that person when he or she deceives you ephupheni uzokwenza lento ayifunayo. Babu Dokotela uthathela phi lonto le? Uma uyovusela umuntu isipoke ethuneni, into yokuqala oyitholayo ufuna uthole ingubo zohlanya. Lapho nje uhlanya dehlile ukhona ulibambe ulidabule ingubo yalo le libaleke uhlanya fuseke lihambe vele dabule ngempama ejwala kabi. Uthole umuntu ekuthiwa isibulela zizukulwane. Uthole umuntu ekuthiwa i-mustard seed. Uthole umuntu ekuthiwa umwelela. Uthole umuntu ekuthiwa uduka nezwe. Musu ufake le mithi eminye u3. Lento ke uyayithatha. Into esesiyidinga lo muntu uzongena ku Facebook. Umlandele ku Facebook uyayisho idate yakhe of birth uthi nini. Lento uzoyiqondanisa nosuku azalwa ngalo. Angizwe ukuthi ngithini kuwena. Usuthatha ke lento lena ke usuyigayile lento yayimpuphu kahle uya empambaneni izendlela. Uzofika khona uchithe impuphu, uchithe irice, uchithe konke ukudla okwazi ukuthi kudliweni ekhaya. Uthatha isinkwa esimhlophe usicozula usichithe lapha, esibrown usichithe lapha. Into osuyenza lana ke usubhala i-date of birth yakhe ngalomuthi. Bhala usuku azalwa ngalo muthi. Ngoba uhleze esikhonkotha lapha ngama birthday yakhe uyabhala ke la ngalomuthi. Usuya lomuthi lona ke uyawuyeka. Meke kwafika umoya ebusuku intatho kusowaphephetha lento le. Lesipoki osivusa la siphephetheka siye ngqo kuyena. Siye ngqo kuyena. Ngalo ndlela sesiyisusa ke lento. Ngitholele inyama enethambo. Ngitholele inyama enethambo. Ngitholele utshwala bomqombothi. Hamba uphumele ngaphandle komuzi. Ufike ngikunike lo muthi lo. Ufike laphana ugeze. Uma ugeza awugezi ukuthi ususa insila. Uthatha lamanzi la wahlanganiswa ukhuluma uzithele kanje. Uthi nina basempumalanga ngiyanigeza, nina basetshonalanga ngiyanigeza, nina basenyakatho ngiyanigeza, nina basendaweni ukuthi ngiyanigeza. Usubaqedile ukugeza 4 times ngalento. Uma usuthi nina ke ningagezekanga ngicela ukuthi nansi inyama uthatha inyama lapha uyibeka lapha phakathi kwemlenze yakho kade ugeza khona ngoba ugeza uxamalazi. Angikusho lo amanzi wathela ngaphambili ehle athi, amanzi wathela kulohlangothi ehle athi, amanzi wathela entshonalanga ehle athi, amanzi wathela enyakatho ehle athi. Kuphelileke. Ayikho into sazoyenza yini. Lana silahla umungqwi, silahla umuntu ovusiwe kuwena. Ubeka ke lenyama lena usuthatha utshwala. Lo tshwala lobu uthela phezulu kwalenyama. Uthi nina ke eniza kumina namathunzi amnyama enavuswe empambaneni zendlela nalethwa kumina. Ngithi namhlanje nini nifike nidle ngisho ukudla ngoba lento engithi mina zithelwa lapha lo muntu usuke yalelwe ukuthi ekhaya kadle zonke lezi zinto nihleze ningenakudla. Kusuke kulo umsebenzi ke. Uma ususuka lapho kufuna ingubo zakho uyishiye ku 3 to 5 meters. Usuka lapho straight uyothatha ingubo uyagqoka ubheke le uyahamba straight ungabheki emuva. Noma ungezwa ngathi kukhwashaza inyoka hamba. Noma ungezwa ngathi khona into ekubizayo hamba. Ngoba le moyo ishile is spiritually alive. Awu understand. Ngiyakutshela mina. Spiritually alive. And ukushiya kwayo lapha yana ecall ukuthi uzobuya. That is why eminye ifuna ukulandela. Kodwa manje naku ukudla. Nansi inyama ipoku zeyithanda inyama ebofu. But inkingi ile thambo bawuliqeda nini ithambo ngicabanga wena before bacabanga uza kuwena. Kophela lento ufuna ibe nethamba ayincane kube ithambo nje lelikhulu bena bangawugalo. Kodwa inyama kodwa ibekugalo. Wazi babe beqeda soze bayiqede. Should ngeke kwaphinde ngebeze kuwena. Lapho sekuvezela umsebenzi ke ukuthi ke siyasilahla ke isidalo nje sihluphayo. Ake sibuke njengabelaphi bendabuko. Asibuke njengabelaphi bendabuko lento izosikhubaza. I-poverty amongst abantu abaretire. Angiyazi lento izobizwa ngani. Into eyenzekayo ukuretire kona ukushawa istroke. It's not an accident. You know una 50 years ukuthi uyagcina kule company una 62, una 65 unless ugulileke.
uyazi ukuthi usalelo 2 years to retire, uyazi usalelo 6 months ukuthi ugcine emsebenzini. Yonke lento yenzeka uconscious ubhekile. Buka ke manje nake ungasawenzi wena obulungiswa whereby uphunyelwa ile mali lena o670,000 musu yothenga ivan ele single cab elu 180,000 emasekenini, and then umusu usiyohlawula uma wengane lobo uvese ujola naye eceleni musu futhi uthi uyamkhokhela ngoba uyamthanda vese ugogo lo semdala izinto eningasenzeki kulo 650,000 njalo uqala wakhipha 180,000 wakhipha imali close to 45,000 wayisekhweni uyolungisa zonke lezi zinto ezikweletu. Emva lokho wasewenza imisebenzi ongenisa ubaba wakho nongenisa uma wakho la ekhaya wahamba umbulitshi kuyona futhi le mali imali ozoyisebenzisa lapho ngaphandle kwemoto iplus or minus kuhlangana nasekhweni lakho la iplus or minus 122,000. Uma ubala lo 180 no 122 usuvese usebenzisela u202,000 ku 600,000 ususele namalini ususele no 400,000 awenzanga lutho njalo. Emva lokho usiyaqala ke manje nake uyaqala ke manje uthi ke manje ufuna ukwakha nawe indlu yama tiles, ngeke nje uzofunga la nge-tiles endlini ne-tiles. The cheapest ongakwazi ukuyithola u2 bedroom uwakhe kahle cheapest it's 160 ku 200,000 it's 160. And siyazibuza ukuthi into esewenza uzowakha ungawuroof musu uthatha imali uthi uyozama eCasino bubheke lapha bubhu phela. Then iphutha esilibonayo lapha abantu abenza into right ngemali yabo lo muntu uthole close to $1 million. First thing to do uthenga imoto SUV X5 5-year-old thole ngo380,000. Ungathi uthola imali close to $1 million uthathe uthenga imoto enkulu ngake service plan yale moto ithini. Uyaqala umuntu uyakhe emakhaya wakha ngo450,000 athi ngeke ngakhe mesenza emva kwalokho usesele nemali u290,000. Lo muntu kwenzekani kuyena usenza ama mistake. Ngithi mina abantu bakithi ake siyibuke lento singabe ihlazo njengoba ni retire nje don't make things start things ebezingekho kwi-plan yakho ukuthi uzozenza. If ingekho kwi-plan don't do it. As a plan yakho ka 10 years ka 5 years ka 2 years ka 6 months stick to your plan, that's all. Don't entertain others about imali yakho ngoba nifika kuthina lana kuBabu Dokotela senikhala ezimathonsi ama mistakes eniwenzile. Unless benifuna ukwenza ama mistake ake nifike sinike just a counseling and advice ukuthi okay unemali engaka ufuna ukuya kuphi, hayi Babu Dokotela ngifuna ukwenza ukuthi content enziwayo kabulawayo. Don't fool yourself. You are not going to win. You are not going to win. Ngoba labantu okhuluma nabo don't understand who they are. They just don't care about you. They'll rip you apart. Babu Dokotela babu sesibojabulile. Mfana omuhle njengekhehla umlungu. Ngihambile ke ngaya Big Bend. Big Bend ungena ngasegolela eborder gate lavumisa uyishaya imoto uyoqhamukela kuphi Big Bend. Kunendawo lapha ekuthiwa distilled la kwenziwa khona ugoloko. Uyayipaka imoto lapho kunabafana bami la bemoto uyobuza kubona kunenyanga lapha nekhohlakele kakhulu. Kunenyanga lapha ngicela ungasisho isibongo sami. Kunenyanga lapha ekhohlakele kakhulu ngoba engasho ngizosho isibongo sami. Ngithatha khona ke lo msebenzi lokuthi kunabantu abathi bafuna into abazoyifuya lento ke ihlala endlini. Lento uzoyibeka endlini idlani idla carrot idla umbilo ohlaza idla into ekuthiwa amahlala idla uphuthu iphuza amanzi. Yona ke into ke sengilandileke lento ke ngizothi bengikunika yona but ufuna ube nemali kulonto ufuna ube nemali iyaphila ke lento kuyiphakela lento ke ifika kuwena ke ingenazi iziboya zizokhula iziboya wena musu uyazigunda leziboya izona lezo sebenza ngazo ibhizinisi nakho uyayishisa. Uma ugenza leziboya uyowenza into serious uyayishisa. Uma ukuthi uyaphuma uyogembula uyayishisa. Uma uyokwenza lokhu i-site meeting eserious lo mkhulu uhamba naye. Kuthi uma usufika lapha emotweni ukuthi ama windows wavula nje kangaka.
emuntwini ukwazi ukuthi aphefumule kahle lo mkhulu ukuhamba naye angiyona inyoka ngiyona inyangizwana nenyoka mina umsebenzi ke lo ngithanga ngulandeke abantu abathi bafuna into ephilayo lento kuzoyakhela indlu noma uyitholele iroom lo ozoyibeka kahle khona kodwa ingabe namawindi angazi ukwenza kanjani amawindi in case ilibulala iwindi kodwa nje ifuna ukuthi uyibeke endaweni ekahle Ngikuhluphe ngalutho yenza wena lento oyifunayo yenza lento oyifunayo uma uzoyinika ilokhu impuphu ukudla stiff bubble lesoyiphekele sona ufuna ufake unokulombe noma livungu ufake la phakathi uma usifakela amanzi ufuna amanzi ewaphuza ufuna kwekhona amanzi adugeza ngawo kuze uthi nizwane ni communicate ngendlela eright leyo nto ke ikahle kakhulu ikahle nje kakhulu and then asisebenzi ngamafutha ayo asisebenzi ngethambo layo into ozosebenza ngayo nengane zakho uzitshela ukuthi hayi la ekhaya sisebenza ngobaba omkhulu nawo uma ubaba omkhulu ke fika ke umfaka ikhupha head faka ikhupha head kuze uthi bengezombona nje kalula abantu umfaka ikhupha head umusu uhamba naye ke faka ikhupha head umusu uhamba naye lo umsebenzi wabantu ke abathi Babu Dokotela sifuna into ephilayo kusenabantu abakholelwa kakhulu ku magic ring ne magic wallet uma sekunika lokho kokubili ku 50,000 i magic ring ne magic wallet umuntu nje uyayifuna leyo nto siyakunika ke yona ke imali engango 50,000 angeke ngifake nansi advert yomunye umelaphi wendabuko ngizwe ukuthi ngiyamthola yena namhlanje nginenhlanhla yokuthi ngingabathola abanye bathu ngimtholile bese Swazini angibone ukuthi lona ke ngiyamthola yini mengamtholi futhi naye kobe ziyawina ezakazona Mayibonge inkosi Babu Dokotela baba Sizwe baba Jabule ngicela ukukhuluma nenyanga eseStenga ubaba uSinama ukhuluma naye impela baba uSinama uyena baba eStenga ukuphi nendawo khehle kunabantu abazobe beqala ukuza eStenga khehla ngithe ngaseGedo mini market house number 16 eGedo abantu abeza kuwena mkhulu abantu abasuke bethi bazokwenzana abantu abasebenza kumina mkhulu abantu abasebexakekile abanye bahlushwa izitha abanye bafuna into zokuphila abanye baxoshwe emsebenzini abanye bahanjiswa amadoda abanye bahamba umkhulu uthe umkhulu uba isibongo usinama yenyanga kwaSinama uyaziwa laphana eGlad uthi uyalapha noma bakwazi ngenye into hayi mkhulu uyaziwa ukuthi ngimelaphi okay uthi abantu abaxoshwe emsebenzini abahanjelwe izithandwa zabo abafuna into zenhlanhla uyabasiza ya kunjalo ke abaxoshwe emsebenzini ngabafuna into zenhlanhla ngabafuna ukucushwa nokubethelelelwa bonke labo bantu bazi Okay kunomuntu ke ozothi uyaqala ukuzwa ufuna ukwazi ukuthi umkhulu Sinama mekuthi sifuna ukuza kuyena silindele ukuthi sifike ngolophu usuku ilophu songasebenze ngalo mhlawumbe usenkonzweni kuyonke lento khehle okubaleka kakhulu khehle umuntu umeza kwaSinama kufuneka afone kwinamba zami ukuze azi ukuthi ngikhona noma ngikho yini ngoba njengoba sisabelapha isikhathi esikhulu siyahamba sometimes sikwazi ukuthi siyahamba zokwelapha leyo ngokongolo siyahamba zokwelapha leyo komthubathuba nakwezinye indawo la ngisengisize khona so umuntu angasuka ezekima afike ngingekho abese siyahlala ke akusekho khona zonke izinto angifundi mina sikho isithathu sangifundi Okay mkhulu usinike inamba khehla abazothi bekufonela abantu bakuthole kuyona inamba 801 8W2 6170 Uyiphinde khehla 071 8W2 6170 siyabonga kakhulu bonga Babu Dokotela baba Sizwe siyathobeka siyabonga ubaba lo Sinama usendaweni eseStenga sibonga kakhulu Babu Dokotela baba Sizwe bawujabule mfana ubuthethe kahle mina ngithi mina ngicela ngithi ke sibuyisele lento lana ekubela bendabuko ukuthi ubunyanga bethu buyisipho uma into eyisipho uyayihlonipha ngoba uyazi lesipho sakho singakanani siwuthula ijima usutheni lithi and siyophela nini ngoba lapho uphela khona umnyanga kusala idisaster ake siyivumelane lento ukuthi we are only running on a gift yethongo
and then indlela esiziphatha ngayo eblapheni akuyona lokho ithonga belisilindele ukuthi sizobe senza ngalo engisho ukuthi njengezinyanga ake senze ngendlela ehlukile sibuke sizinuka amakhwapha sazi ukuthi silana sisebenza as messengers yabo lana sisebenza njengezithunywa zasethongweni ukuthi asenze ukuthi singakwenzi kunabantu namhlanje abadla into ababeyithonga lengakanje babazeli and abanye namhlanje bathungatha igodlo ngegodlo bafuna into okuhlola kanti ithonga belingashongo ukuthi hamba uhlolela abantu and ufuna uzibuze wena ukuthi lo muntu ongenile wayehlola yini iqala and kubantu bakini ubani wayehlola uma uhlola nozobe uphakamisa bani ngoba manje le gift yethu siyayipholuta mingithi siyayingcolisa siyifaka ezinye izinto eziyimhlonyana eziyimhlobiso engadingwa yithonga ithonga liyazi ukuthi yini lidinga wena lento oyifakayo futhi idlozi liyazi ukuthi izoqeda yini mingena le izofika enzeni kuwena that is why ubona usuthi yona inyanga ayidlala ngawe lento okuhlola usuyihambele kakhulu lento esidawana into edala ukuthi isidawana bangasifuni ngoba bona akazi babe nesidawana into edala ukuthi umhlumanhlolo bangafuni ngoba nakazi bawusebenzisa ngoba bayawazi ukuthi umhlumanhlolo udala kunje wenza udonsa imali usuke usebenza kanjani yingaka umdlebe bangawusebenzisi ingoba befuna ukuthi kube ukuthi kuwena ngisho ukuthi ake sihloniphe lento ukuthi siqale nathi siunderstand ukuthi okay ithongo kusho njalo ngibeke la mina anginotice le ndawo engikuyona angiyifudumeze ngiyifake igodo ifudumale ibe nayo yonke into ngiyisanitize ibe clean ibe nayo kodwa angangeni kwelinye office engingalidingi ngoba kunabantu ngempela namhlanje abafaka yonke into abagcina behlanya ngisho emakhanda bethi bafuna ukuhlola kanti lento ithongo veza lifuni anike uzombhemisa umuntu umphathe nekhanda njengenzeke kulutho ngoba kuthiwa ujabulela ukuthi kuthiwa uzohlolana ngoba vese lo muntu osebenza ngami wayengahloli why wena uzokwenza ukuhlukile kunaye engisho ukuthi Babu Dokotela bawusiza bawujabula ufana okuhlanje kodwa umhlobo wesezwe wethu ethonga ayona academia ayona career ayona professional but we can do it professional but sazi ukuthi kodwa is pure isinaso idlozi siyabonga Babu Dokotela bawusiza bawujabula ufana okuhlanje kodwa Turu goodbye Sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile wena usophila ngokugula imoto ziyagingqeka imizi iyash impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala awusazi wenze njani lalela Babu Dokotela engakuvusela into yakho iphinde ivuke ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile akuvusele into yakho ubuyele esimeni obukade uyiso sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922 Babu Dokotela engakuvusela lento yakho ujikelele kwezokwelapha